Awuphakama ngomshana. Yo. Awukusayia khala mina wema. Awuyakalisa. Too short, my brother. Hayi too short ngeke mfethu. Azona sengikudla ugwayi wonke ugwayi esinawo mfethu awusena foolish. That's it. Yabona ngakushanga emuva manje ngo10 number uyokhala ebhayisekile ndado yabamba. Hayi ngiyabamba lapho. Yazi ahlala. 6. Yeah. Second. Ha. Yadle ekhaya, gwaze ekhaya, kodwa azi nawe uyakubhayisa. Lokhu uzobizana no6 ubuyi28. Ekusaya entsha yami, awulibamba ibhayisekile lapha sibe ngawazisho ndoda sisho. Ebamba ibhayisekile lapha wena manje. Ekhala kuyona mnumzane, khala kuyona. Asisho. Ebamba impondo baba, bamba impondo. Shofa. Engithe shofa too short man. Shofa. Awudlala nje yami. Awushayi wheel up, shayi wheel. Awizenja la ngekhona. Ehamba kancane too short man. Khala man. Nginyuka indaba nje. Khala man. Wele. Awudlala ma too short. Ushova shovane. Ngeke hamba kancane mnumzane, hamba kancane. Ngifuna ukuyibamba ngo10 kilometers per hour. Wazosithusa ndoda ongena budlapha kanje sishapha. Wena ndoda ngifuna ukukhuluma nawe. Namhlanje ngikhathele wena lapho mo. Kunje wenzeka yonke lento yenzela kumina etshela ingenxa yakho wena ngeke sengidlale wena namhlanje. Namhlanje ngizodila nawe ndoda. Lento ngizoyiqeda namhlanje. Angeke sengidlala umfana mina. Usine kahle. Sishaphi my hand waqhamuka usuthaza nje unasikhiphani ngawo samfojele. Wena ungithatha kancane umthetho wakho. You're taking me too small. You're thinking I'm too short. Yabona namhlanje ngizokukhombisa ukuthi my hand iphethe my hand ungayidali yona hold it lalela. Yabo lezi zinto hlezi usenza kumina. Namhlanje lakhi ilanga. Ngizosenza kuwena zonke one by one. Hayibo kahle my hand sishaphi kusayi too short. First step, Dunus. Akusayi my hand ungayidali yona nombolo futhi ungayidali yona nombolo ndoda. Ngingayidali. Ngizokwenza yonke lento hlezi ungenza yona. Lapho uma ungangithethela isikhathi Dunusa ndoda. Futhi ungayidali yona nombolo futhi. Yabo Dunusa man. Ungayidali. Awuphatha my hand. Wenzani? Wena. Ngizokuqoba yeso. Abanje uvuliqobakile ngizokuqoba ngoba uslim. Futhi ehlala lapha. Uzama ukungena. But my hand iphethe awashe phethe. Wena ibhluku phansi. Awashe my hand ibhluku elani manje phethe. Yebo lenze ibhluku phansi. But my hand iphethe awashe futhi uzomlimaza my hand iphethe. Mina ngifani nawe. Angeke ngeze ngikufaka ugwayi wami. Into engizoyenza ngizowulayisha wonke lokhu ukuhamba lokwena. Futhi ipolopolo engaka ndoda. Uyayisaba kanti masingena kuwena. But my hand awashe phansi. But awashe my hand iphethe. Welcome back, but usuvukile. Upuleve more. Ngicabanga ukuthi uyaphupha bhuti. Shit, ngiyaphupha. Yebo, njengamanje usesibhedlela sasejele, kade ukukhoma for isonto lonke. Usazikhumbula igama? Yebo bhuti. Igama lami uthando umseleki. Ngifike kanjani kwikhoma? Angithweni uyagwaza. Ushawa amaphoyisa nje kulele la. Ile nto yami yokuphakama. Yes. Yeah. Ima-ke wait. Noma ingqondo yami isadidekile. Wena phela ngiyakwazi you look familiar. Awusiyena ujele. Wawudokotela lapho namhlanje. Iwele lami lolo, uzinqa. Uyamazi? Yes, unezinqa ezinkulu impela engaqondile. Usisi wami, uyiwele lami, ujele la ngaphakathi. Sisebenza sonke. Hawu. No, so nje into omndeni ukusebenza le jele. Lo msebenzi futhi nawo uthola ngetiye. Lo asiphumeke lapho bhuti. Ngineyindaba ezibhlungu kakhulu. Yini futhi manje? Sirane ama-test asebuyile and sithola ukuthi u-HIV positive. Ukhuluma ngani? Une-HIV and isayintsha siyabona la egazini. Ngicabanga ukuthi uyithole khona la ejele because ngathi isayintsha egazini. HIV positive. Ukuthi ikhululeka but uzokwazi ukuphila. Sinawo amaphilisi. Ima. Ukhuluma ngale ebhalwe la.
ekuthiwa silent kill. Yes bhuti kodwa ayisabulali manje. Awule nje ulove more bivele yazi man bivele ifuna ungigulisa. Ngoba usuphaphemeke Imake wo dokotela ngixolisa ukuphula ulimi. Uma ungichecka angikho pregnant. ukhuluma ngani kanjani pregnant kanjani? No, never mind. Umuntu wesilisa bhuti wami akakhulelwa. Njengamanje nje usuphapheme bhuti wami kuzomela ngenze ipaperwork ukuthi ukwazi ukuphindela kwisel. No, wait. Ngiphinda ngiyaphi manje kumasela. Uphinda kwisel umbhede nje kufanele kulala esinye isiboshwe esigulayo. Umthetho usho njalo bhuti wami. Yazi sisinkinga ezingale kwiseli izixaka kusathana. Ngicela bandla nisiqhubeke nithi ukungigcina la kancane. Umthetho awungivumeli. Imaki. Uthabo best beno love more. Basaboshwe khona la kulejele. Basa khona and basekude ukuhamba. So bhuti wami ngisayolungisa indaba yepaperwork. Sisicela mhlambe ungishaye ngomjovo ngiyikhoma noma unyaka wonke. Hayi bhuti ngixoshisa emsebenzini akwenzeki lokho. So ngiyahamba njengamanje ngiyolungisa ipaperwork. Uyiphathe kahle. Mabumseshe njengoba ngisho mina ngimazi umulali angisazi nesikhala ngiyazi nemali ngiyazi anginatsala ngidedele ngigoduke ngiyekeleke ngidlule ngivulele kusuka ngeke ngisibuke lesithumba sidale ngokusuka. Sister, Kade ngikufuna. kade ungifuna? Alright. Right sister. Usanawo lo 100 rand. Sister yini ufuna ungishayisa yini? Kodwa khona ngikuphathele kona ngicela ukuzokuthanda. Kuyinto ko sister. And nginesho ukuthi kade wasigcina leli phunga. Tara. And it's 2 shots leli nje. Kade ngiligqokile ngalikhumula namhlanje kuseni lisa fresh from the box. Namhlanje kuseni 2 shots. Sister. Hey, isa fresh ngempela. Yawuza nanemsoco sahlangene. Manje ikofu walele wadla 2 shots. Sister. Abakanje. Ubamba le enye mina. Hayi bo 2 shots ngeke ngizokunika nini? Angizokunika sister khona ngifihle khona. Angabambezeli sister soba peace. Senze njalo ngiyayifuna. Correct nodinga mfowethu. Yes nangempela. Ngoba igunelo ukuthi uphakamisa izithupha wena. Brazo ubuthe mengaphakama nje u6 senginawo. Waphakama usundoda ke bona mina ngikufakele kahle wena. Ngakufakela ngakutshela ukuthi makushayisa omaphuza la befike bekubamba ngenduku la wena ungakulinge ukhiphe neshizo elilodwa. Bangifakelile-ke ondoda bami ukuthi wena bashayisile omaphuza noma bengingekho bashayisile omaphuza la bafike bakuganda ngenduku khangisa kwentombazana sishapho na ngawo. Kanti kunjani tshela ubani osekutshele lonto brazo ngobungekho. Ya abangifakelile phela mina nginondoda la ngaphandle noma ngingekho ngikwazi ukubona yonke into ngimisho umane 4 eyes ngaphambili nangemuva. Yo. Angithola. Brazo. Lento yakho inqaphile ungahambiphamisa izithupha la. Inqaphile sengishawe kangaka brazo. Akutshela wena ukuthi akumele ukhiphe ngishizo. Yazi. Akutshela ukuthi akumele ukhiphe ngishizo. Awushawa lapha. Usangabhadi into yami. Wena yini ngakufakelanga la ngitshela Manje brazo kuyothiwani ngizovikeleka kanjani mina kuzokwenziwa kanjani isinelist. wena uma usashaya ukuthi ungene emkhambathini. Start from scratch qala phansi. Hawu ngeke brazo. Kanjani futhi manje? Qala phansi. Shaya 26 on my bench. Musu yophakama. Hayi ngeke brazo. There must be another way. Angisabuyele kuphakameni angiboni njani already. Induke lapha. Okay, simple. Uzokwenza izinto zibelula. Hlanganisa u5 blocks. Kufake egahlambeni. Uze emkhambathini. Mhlawumbe ngaleyo ndlela leyo singakwazi ukuthi faka noma kufaka omgunyathi kodwa ngifakile ngaphakathi. Mina nawe sobe sathi. 5 blocks as in 5,000. 5,500 la kuwena mangikhuluma nawe. Brazo ngizowuthatha apho 5,000 mina ngapha ngisakweleta uthabo best 10,000 kanti mina manibona mina letshele nibona i-ATM noma Lalela la. Ekabe la kumina ngoba ufuna ukuhlanganisa no5 blocks. Eka la kumina le nombolo yakho ngiyakuthetha inqaphile. Ufusa kusuka la. hayi brazo Uthi akunike kwamina nje. brazo Wena 2 shots. Iphi imali yamaluzana?
Oh madoda. Awisiphakami madoda ohandyman izinja. Angidlalisa Thusothi. Utube kunje. Madoda kodwa yazi mfethu handyman kodwa nawe cha ukufuna ukuphumula yazi. Usho ukuthini love mo? Yazi le thotho egwazini. Iyona ibizothatha isikhala sakho la. Udlala ama 26 yazi wena. Wamthuluka manje wenzani Thusothi? Okunye futhi wenze sure ukuthi uthabo best uyam-avoid ngoba ukufunisa komsebenzi sekuphela isonto lonke ngawuyithola imali yakho. Oh. Kanti mina ngisaphilelani? Why ngingafi once? Hayi social hub vele uthola ingubo kuyilengisi. Mselebo, Sister, nevisit angilandele. kwangcono ngiphume kulezi nje. Lesithumba sihlale ngokuthula. Fisa umoya uchaza indaba nginalaka ngifuna ukusobala kunokusolakala kokwenza ukukhohlakala kuleli cala umsolo wena kuphela usungangitshela usana. Sithando sami right. I hope unwabile umthana wakho besimngcwaba kizo. Ushonile kanti umshana. Ubuye ngazi lonto ubuphulewa ngu. Sebenitshelile ukuthi yini? Yazi le ndaba yamshana ngingayichaza. Bengingazi mina lengane ukuthi lejele. Thando, umthana wakho ndixela into yobana udukile for 3 days. Ngoku wena uzobona uba xa selapha ejele fanele umbulale. Cha, bengingazi ukuthi ulejele and futhi nakhona bengamboni. And it was a honest mistake baby. Nakhona bengamboni ubebhekele ngibone selimele ukuthi hayibo umshana wami lo. Emseleko, ejele likwenze into. Utheni ngosowuthi? Hawu nginjani? Uyazibona ubunjani? Uchintshile ngokungena nje ejele nje insukwane ezimbalwa. Ubulala abantu. Ukunje ushintshile nje. Ijele likushintshe. Ujonga ubunjani mina ngoku. Uyazibona ubunjani? Sithando sami ngingayichaza ngithi ngishawa amaphoyisa la ngishawela yona indaba yamshana. Ungcoba kubulele. Kodwa bengingamboni buka is true. Bengingamboni ngempela ukuthi uyena. Nakhona kube yiphutha baby. Akuyona ukuthi into ebengithanda ukuyenza njengoba bengikufonela nje baby ngikuchazela ukuthi impilo inzima la ngaphakathi. Kube yiphutha ngiyachaza kube yiphutha sithando sami ngiyayisola. Ndiyakholelwa ngokulento ebethu yenzile ubuyenze nyana. Uyazibona bunjani? Beba ngikho nje akusimina lo. Ungumbulali ubheka nje amabokoboko unjani? Beba usungibiza ngombulali. Uyabulala into oyenzayo kwelijele. Ushintshile nje kwelijele. Futhi nalo mmeli bendithi ngizokufunela yena. Yazi bese nifumene nje inyanga. Hawu. Umanquzumela osuka le Nigeria. Kodwa ngeke ngimoshe imali yami for wena. Ubulala umtshana wakho ijele likushintshe and ndifuna ufele apha ngaphakathi. Sithando sami. Ngizokwenza sure ubi family ayisezokubona. Kodwa sithando sami ungagive up on me. Ngicela uqhubeke ungizamele imini. Wena uzofela apha ejele. Ngizokwenza sure ubi family yonke ayisayizokujonga apha. Izinto zenzayo. Hawu sithando sami. Baby please ngicela ukuchaza musu kuyenza lona. Phuma kum nami ndiphume kuwe. Hlala lapha ubulala abantu uqhubeke babulala. Ngoba ngakushapa enhloko ba uphambene wena. Yo. La Handyman akekho, lo love mo akekho, mina ngekho. Sike ngikubusise. Sister. Sister. Ungena imnandi kanje. Ngisho ngelinye ilanga uzonginika akwazi ukusangiwisa mina kanje. Bese Yeah.